Intolongo yaseMamasbury. Haleluya bangcwele. Sibanjiwe pha. Sibanjiwe. Sibanjelwe ubugwenxa. Ngabethu. Haleluya bangcwele. Sisenza sifudula sisesihamba ngokweenkanuko zenyama bangcwele. Haleluya bangcwele. Sihamba ngokweenkanuko zenyama bangcwele. Sade sazibona sesiganxelekile singaphakathi bangcwele. Sazama bangcwele sihamba kumaxhwela anzima bangcwele, sithi sizawuphuma apha. Haleluya bangcwele. Siyokwanelisa futhi iinkanuko zenyama. Haleluya bangcwele. Sazikhupha imali sisithi futhi sizawuphuma apha siyozanelisa iinkanuko zenyama bangcwele. Haleluya. Kodwa uThixo akavuma. Akavuma uThixo bangcwele. Kwabuhlungu bangcwele. Haleluya. Kabuhlungu ngoba kaloku siba buhlungu ngenxa yongazi. Nantsi into esenza buhlungu kuba asazi bangcwele. Andizunaba kakhulu ke bangcwele, kodwa ke uThixo bangcwele mina ndadibana naye pha eMamasbury, ndimamkeliswa ngomfundisi osongelwa nomnye umzalwane ke ongapha eSeres ekuthiwa ngumxoxo. Haleluya bangcwele. Bandamkeliswa uYesu Kristu, ndifika ndifika nditshiseka bangcwele. Haleluya. Ndifuna uKristu bangcwele, anditshiseka bangcwele. Endiphangela uThixo amphanga khona bangcwele. Ndoyisakele zizinto zenyama, ndoyisakele ziinkanuko zenyama, kodwa ndizifunela uThixo nani bangcwele. Haleluya bangcwele. Ndisuke ekuguleni bangcwele. Oh Jesus. Ndivele ekuguleni, ndilele esibhedlele for 2 years. Jesus. Ndilele esibhedlele bangcwele 2 years. Jesus. Ndivula i-TB bangcwele, kusithiwa inyangeki. Haleluya bangcwele. Hallelujah. Besithi oogqirha bazawuzama nje, kodwa ayinyangeki bangcwele. Oh Jesus. Kwakungo-2004 ngoko. Haleluya. Hallelujah. Ndahlala esibhedlele 2004, 2005, 2006 bangcwele. Ndadischarge ekugqibeleni. Haleluya bangcwele. Ndiquqa apha kooma-Tygerberg bangcwele. Ndiquqa kooma-Tygerberg. Ndiquqa nakwesinye specialist se-TB esingapha kooma-Worcester bangcwele. Kodwa kuThixo wandinceda bangcwele. Wandinceda uThixo. Ndikhumbula abazalwane babefika pha. Babefika bathi izasi ukuthandazela, okanye xa begqiba uthandaza bathi masikamkele uSuKristu. Ndithi ha-a, mandingamamkeli ngoku, makaqala ndiphilise kuqala. Haleluya bantwana. Qala makaqala ndiphilise kuqala, then ke ngoku ndiza kumamkela emveni kuba endiphilisile bantwana. Haleluya. And ndithetha out of ignorance bantwana. Haleluya bantwana. And ndithetha out of ignorance, kodwa uThixo wayiva loo nto leyo bantwana, ngoba kubantu bonke nandinabo basweleka bonke bantwana, kwashiyeka mna qha.